Sanibonani babukele emakhaya kuphi na kuphi la nibukela nikhona. Lo khulumayo uBishop Dlomo okhona la eGoli ngokusebenza nangokuhlala. Cha babukeli ngithi angize kini ngento ekade sikhuluma ukuthi izakwenzeka. Lapha ngiza kini ngokuintroduce noma nokunitshela ukuthi istudio iM&M Studios seyiready. Iqediwe iready selinde wena mthanda umculo ozofaka elakho iphimbo ozofaka yakhe ikhwaya senza yonke inhlobo yomculo senza umaskandi senza ubiyoni senza nje konke so ke besithi ke nazi ukuthi sesiready sinilindile sikhona la eGoli eMidrand M&M Studios. Uma ke ufuna ukushaya ucingo uselinikezile ohamba nami ucingo lwami ke luthi 082 561 2316. Uma kukhona ofuna mhlawumbe ukubuzisisa sizoba khona ke kuyo yonke ama platform sizoba khona sesikhona kwamanye la sizotholakala kalula khona. Siyabonga ke babukeli we are looking forward ukuthi sinibone e-studio nina bathandi bomculo nabenzi bawo umculo. Siyabonga kakhulu. Inkosi inibusise. Right kahle ngoba yabo njengoba ngangisho ukuthi uma ngabe silakuza mangabe khona ufuna transfer from ilukuzana vinyl to CD siyakwazi ukumenzela mangabe ukuthi ufuna ukufaka ecomputerni mhlawumbe siyakwazi ukuthi siphinde sifake ecomputerni bese ikhipha siphansi down to okay ngoba ne-speakers akhona futhi fana naleyo keyboard noma kwi-gospel umshini we-gospel yakudala kodwa still as long as ukhipha i-audio iyasebenzeka noma ukanjani. Okay. And then phela mina ezinye izinto lezi angithi zathengwa kuthiwa kuyahlotshiswa nje zathengwa kuthiwa kuyahlotshiswa. Yabona nje umuntu umela mbona kahle noma ungale yabona awazi ukuthi noma enyakaza ethwenzani kodwa yonke into ibe clear umbuka ngayo. Yeah. It's very nice. It's very nice. Okay. No, you know uma ungabheka konje ilezi bothi uyazifuna lezi. How many more? About four more. Mara ile ukuthi uya replace. Been replace. Sina ngaki la? 2 4 6 9 yes. 10 ngalila. 10 ngalila ngaphakathi. Okay. Lella siyakwazi ukufaka amalukuzana ama mic cable. Lena nje yodwa ukwazi ukufaka about 4 8 12. Ama mic cable yes. This is brilliant. Nangale. Masingapha. Mama senza nje music umaskandi baqanga kwathiwa jazz reggae whatsoever nansi MP yakhona. MP yakhona eBase Okay. Uyibonile nje lo kwenza ubani phana? Lola. Ukhotha ubonile. Ngengabo bona bela ngicabanga ukuthi ufike uyicheck. Lela pha la sibuya khona e-guitar. Olela lapha phansi. Olena bass le. Bass. Bass guitar. Bass guitar. And ayinja ke le. Brand new. And it's a new model moto ayibheka model size wayo. Awusafani nalawa kudala. Lawa kudala ni size enkulu engaka. Kodwa lincane kodwa with power. Okay. All right. No, I mean we are there now. We are ready.
i-area izobe isebenza wonke umuntu uzobe ne-sport sakhe noma i-proper. Yeah. That's nice. That's very nice. Yeah. And then you put Computer it up. record, yes. Yeah. Phela uyabona nje ukuthi uyikhotha lokhu Hlabeni. Ungasa-analyze igama ukuthi kwakukhothwayo. Ngeke.